icraft yakhe ibonakala masithola ama-compliment from ama-celebrity. If ungawatholi kuyafana ukuthi awenze lutho kubantu. Kulo mhlaba you'll be somebody the day you have a cold body. It's a jungle out there, ifa noma bulala, and I know Sanibonani dumelang molweni shap kunjani labika masiboniso Sizo wakomnikathi Sibongo, and this is my views, my expressions. If this is your first time here, please do subscribe, share, utshele labangazi ukuthi we are here and sikuphathele okungaphathwa abaningi as usual. Speaking of okungaphathwa abaningi, I've got bathini ngesilungu prodigal, is it prodigal son? Indodana yolahleko yini ngesilungu? It's prodigal son. I remember 2 years ago, is it 2 or 3? Man, it's been some time. We had Unqobile on our show. At that time, we were still called Art in Motion. Yes, The show was simply about art, but we renovated or we innovated to my views, my expression at this point. Sanibonani emakhaya, ngicela ukubonga nje mfethu ungamukela namhlanje. Emva kwesikhathi eside kangaka. Ngagcina ukuba la ekhaya, so ngijabule kakhulu. Sure. Ngiyabonga. Well, last time see nawe wawushaya enye ikhathi. Hey, yabona manje usushaya amakhathi ama superstar. Siyakuzama. Yes, every time I speak to umuntu akamlotshwa, I'm reminded of Penwell. You know Penwell? I know The- photo amangimazi. The podcast, man. Penwell, the Black Pen. Are you aware? Oh, the chap yakamlotshwa. Yeah, podcast based in Joburg, and then Okay, ET abantu bakamlotshwa abasafuna ukubizwa amaZulu. So kuthiwa you guys are no longer Zulus. Hayi ngeke mfethu. Ngomlotshwa. Hayi ngeke mfethu, hayi okwakhe lo mfethu. Sina siyazi lonto somlotshwa ngeke cha. Oh, wena uyilo mlotshwa ozulu. Yeah, mfethu hayi nguzulu mina. Cha yena ukhala ngokuthi uZulu isibongo somuntu kungani yena sejike sebizwa. Hayi maybe ngalo ndlela ngeke hayi. Awushaya eceleni mfethu. Ugejile. How many ngitshela sonke nje umuntu wamlotshwa manje senze sizwe senu namalotshwa. Uthi masinibiza amaZulu namalotshwa lapha KZN. Hayi enye into leyo mfethu ngeke. Well, my man, let's pass that. I'm so happy to have you. Siyawazi umsebenzi wakho, siyawuthanda kakhulu. Hlezi uthakasela every time ukhona umsebenzi okhiphile. We're always happy to be part of that, and kubonakala nokuthi kukhuleka kanganani. So since the last time you were here, we saw you in many interviews, and namanye mhlambe indawo ngiyidalule ngamagama azo. Kodwa sikubonile futhi even nako UKZN doing ama live performances there. And ngiyazi ngathi uke wathi eqhuna ngaseGoli noma ubhuti wami ngiye ngayegoli. yeah. Kwakune event nje ngangikade ngibizwe kuyona ukuthi ngiyoperforma kuyona eGoli Soweto. Iwubove imali. Wethu hayi leyo nto nje encanyana mfethu. I don't just nje. Mhlambe uthethe omunye umuntu ke. Briefly, because I'm not going to do another introduction, because umuntu mayefuna ukubona I can go to our previous episode mase funa ukwazi kabantu. Mhlambe ke for someone who is new on the channel, briefly, how would you describe uNqobile Mlotshwa? Mfethu uNqobile Mlotshwa umfana nje omncane odlala isiginci oculayo. Yeah. Ngicula Afro pop. Sure. Yeah, umculo wami ke mfethu ukhona uyatholakala kuzona zonke nje izitolo zomculo. Ngikhiphe iEP ngo-2023. Okay. Yeah, eningoma ezu4 igama layo Izolo. Yes. So ungangena nje kuma social media kuzongithola uzobona okuningi ngami. Yeah. So for umuntu mhlambe namanye let's say, how is your diversity? Are you diverse when it comes to music, or you strictly to what you are good at? If mina ngumculo kaMaskandi ngithi right now ngiyafisa ukuthi ngifake eculweni kungasebenzeka yini, uyawazi ukusebenza nabanye amaciko? Yeah, but wami ngingakhona ukusebenza ngoba kunengoma engayenza nje kudala. I think it was 2022 engayenza ngangade leyo ngoma leyo ngagcina ngayikhiphanga kodwa ngangifeatureishe kuyona uMbuzeni Mkhize. Sure. Kunenye futhi ingoma engayifeaturishwa umjida ocula uMaskandi. Yeah. Igama lakhe kuthi Love Letter. Okay. So ngiyakhona ukuthi ngisebenze namanye ama-artist mhlambe yafana noMaskandi. Yeah. Yeah, sure. Okay. Well, mhlambe ke asingashoni lena le.
we've got a new single Yeah, that came out. Was it Friday? Last Friday? Yes, yeah, Mhlaba Friday. ni date? Mhla 27. Mhlaba 27. There's a new single that came out. Says Yes. ngake Ngake ngakhetha, yeah. Okay. Yeah. Isikhuluma ngani lapho? Catch one manje. Yeah. Are you playing cricket? No. Catch one manje. Mfethu ukubhala kwami leya ngoma kahle kahle nje ingoma ikhuluma ngokuthi ngake ngathanda umuntu owayengangithandi. Yabo ngakhetha ama feelings kahle uthi okay. Ngayithola sengithanda ngempela kanti umuntu akangithandi yabo. Yeah. So leya ngoma mfethu ukuyibhala kwami ngayithatha nje enkulumeni eyayikhulunywa abantu kahle abantu besifazane because ungathi uyezwa uyalalelisisa kahle ngithi ngake ngakhetha mngani abantu besifazane abajwayele ukukhuluma kanjalo yabo. So mangithatha lenkulumo le kwaukuthi khona into efikayo emqondweni wami ukuthi mhlambe hleze ngingathatha lenkulumo le ngiyisebenzise ngakho ingoma ngayo ngase ke ngathatha lo siqeshana leso ya ngathatha nokunye ke futhi ngabuye ngayisondeza nakumina because nami sake sangifice lezo simo sokuthi ngithanda umuntu ongangithandi ube kwi relationship wedwa mfethu kuyenzeka mfethu sikufice leso simo I mean angazi ngibani mfethu angazi kenzeka ukuthi nawe ngitshela ukuthi ngikwi relationship kanti ngiyedwa mfethu kuyenzeka ngeke azasho phela mfethu umuntu ubone sekuhlukwana uyabona nangezenza ukuthi lo ngeke so you took the leyo nkulumo and got creative about it and then ended up coming up with the song, which then the song related to everyone else who might have went through the very same situation. Even umuntu ongahlangana mhlambe nayo njengami uthi basehlangana nayo a reflect and then listen to the song. Mfethu lapho uyobusuza ukuthi hayi kuyobe ngaqali ngawe kahle wayiqonda ukuthi because I might not relate kodwa ngaleso sikhathi. No, thank you so much man. Mhlambe enye into ke phela sike sikhulume sigeqa amagula kanti mase sizalalela it's not make sure awuzwisele ngoba ukuthi ithile asikunikeze stage. Okay. Mnqobi Mlotshwa ngake ngakhetha. Let's go. Love you Mzansi. Please do subscribe, share and tell others we are here. Woo! Ngake ngakhetha mngani ngathanda nami umuntu ngempela ngingalaleli noma sebe ngitshela abantu ukuthi udlala ngami uyangitholela. Ngake ngakhetha mngani ngathanda nami umuntu ngempela ngingalaleli noma sebe ngitshela abantu ukuthi udlala ngami uyangitholela. Ngangimthanda udali kanti yena wayedlala ngami. Ngangimthanda udali kanti yena wayethanda abanye. Ngangimthanda udali kanti yena wayedlala ngami. Ngangimthanda udali kanti yena wayethanda abanye. Lali ngashonile ngangingaphoxekanga ayekhona ama red flags ngangwaziva senza into engaboni phela bengakhona nokuthi kushonile ngasingakhulumanga ngangizengixolise ngisho ngingonanga. Cela uyivala lapho futhi. Awufuna ukubanikeza yonke abangayithathi yonke bazoyithola nje kuona wonke ama platforms bafethu ama DSPs ikhona. Sure. So umuntu who's looking for something more than what you've just played now akahamba ngena yonke indawo zomusic iyakwazi ukuthi kutholakala. Okay. So uma sikhuluma ngengoma right now there is so much that goes into making music and abantu abaningi aba understand, so we will think ukuthi you just go there in the studio and then make a song yabo. Mhlawumbe just take us through the process of making the song. Now we understand ukuthi iqhamuka phi yona ingoma from ukuyibhala then si record ingoma and all the digital platforms akuyiwona mhlambe that publishes the song. Mhlawumbe just take us through that. But wami ingoma ngiyirecorde ku K5 Beats. Sure. Uyena mfethu engenze kuyena ingoma uproducer.
Yeah. Uyena futhi uproducer engasebenza naye kwi-EP yami yokuqala Sure. le ethi Izolo. Yeah. So ingoma umuntu ongidistributelayo icompany kahle kahle Creative Space. Okay. Yeah, ukhona la uyena ubhuti. Shout out. Yeah, sure. Uyena ongidistributelayo. So nje mfethu okwamanje ya ngibona ingoma abantu beyireceive ngendlela eright and ngiyajabula nje kakhulu kuyangigqugquzela futhi lokho kungenza ukuthi ngiqhubekele phambili. Khona futhi ezinye ingoma engingasebenza kuzona ke ngeve ukuthi because ile ngoma le before yona ngikhona umsebenzi engiwenzile no Thobani White. Thobani White bekade keep EP naye. So kunengoma ngifeaturishe kuyona ethi uthando lwakho. Okay. Kuyona futhi leyo EP mina ngimdlalela isiginci so umjida nje naye sisebenzisana naye. Sure. Wona umsebenzi wami nje okhona njengamanje lo but ke khona okunye okuningi okuzayo kwanqobile Mlojo. That's amazing, my brother. So for anyone who might like to maybe feature you or hire you for any sort of event that might be there, mhlambe utholakala is there a number that we can use, mhlambe manager or we contact you directly? Mfethu ngingakhuluma ne-manager, ikhona i-manager yami uMpintshuzwane. Which is i-company yakhe i-Creative Space, so ungaxhumana nayo ikhona kuma social network. Inamba ngizocela ukuthi ngishiye masiqeda bhuti wami. Okay, ngicela ukisho is 074 okay 712 yes 3780. Okay. Yeah, ungangithola lapho. Kuma that's social the media. manager. Yeah, i-manager leyo, yeah. So mina mhlambe ufuna wena for my bookings mfethu so that's no benginwaya la ngiyabona ngiyabona mfethu for my bookings mfethu nami ungaxhumana nami direct mfethu. Okay. Inamba yami ithi 075 sure 152 yeah 0038. Okay. Ngikhona ke na ku Facebook unqobile Mlojo. Sure. Na ku TikTok futhi ngikhona unqobile Mlojo. Yeah. Na ku Instagram futhi ngikhona unqobile Mlojo. That's amazing. Strictly business, right? Yeah, sure. Okay. As iminyaka value. I value manje. Ukhona mama. Yeah, sure. Ukhona mama. Hayi Hayibona kani yazo siyaphikwa. Ukhona mama. No, angiphiki mfethu ukuthi yazi. Ukhona mama. Lalela. Tutembula kulalela. It's a yes or no question. Ukhona mama. Angithandi mfethu ukuthi ngiveze into kanjalo mfethu uyabo. Just hear for music. Yeah, sure. Enye nenye. Sure, yeah. Awukunye. Kodwa hayi ukuthi uyamphika. Awumphiki. Angiphika ngivuma. Yeah. Listen, thank you so much for putting through. Sure. We truly appreciate your music and we wish you nothing but the best. Asiqhubeke siphushe whatever happens nathi ungasilibali masikumema nangelinye ilanga. Please do welcome our invites and then sikwazi ukuthi sisebenze sibheke phambili. Is there anything else that you would like to share before we close? Yeah, mfethu ngicela nje ukubonga bafethu ukubona bonke abantu abangisupportayo from Isanga Out Records, ubaba uMthetho uNyamboza. Sure. Ngiyabonga nje kakhulu ngokulula isandla. Angisize kona konke engidingayo. Yakhulise nje nani ekhono lami ke ngikwazi ukuthi ngifinyelele la engifisa ukufinyelela khona indlela ngiyayibona kona ukuthi hayi kuyakhanya. Sure. Ngibonge nje nomndeni wami ke for support yabangani bami bafethu. Cela niqhubeke ningisupport. Sure. Yeah, ngizoqhubeka nje nami ngenze okuhle lokho enikuthandayo ngiyabonga. Komshiya. Akekho sizovela. Siyabonga nakuyena. Siyabonga. Awukhalele usivalele something noma yini any freestyle. Okay. Let's go. I found a love for me, yeah. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was.
I will not give you up this time, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, Hey. barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mask, I whispered underneath my breath, and you heard it, darling. You look perfect tonight. That one was an apology to someone that we didn't mention. Thank you. We are out of there. Please do subscribe, share, tell others we are here. Let me come on Sizo. Wakumnika sisibongo siyabonga.